Nina besilo, nina bamdlovana uphuma esiqiwini, nina benkashana kaMenze yaphuza umlaza ngameva. Ngiyanibingelela ke mina ngu Standby ngowakaXaba isibongo, ngokokuzalwa ke ngizalwa le kwaMaphumulo eMvoti eFani. Inkosi engiyakhele inkosi yaseMabomvini. Njengoba ngilana ke bafowethu ngizonothulela umsebenzi ka Standby. Umsebenzi omuhle ngendlela eyisimangaliso. Mbombo sithi uhambe kahle, Fongubane sithi uhambe kahle, Ngingubane uyibekile induku ebandla. Wemfowambombo sithi uhambe kahle, Wemfowangubane sithi uhambe kahle, Ngingubane uyibekile induku ebandla. Wena uyishaya ingoma mfana, uyishaya ejabula bonke abantu, khona le ngoma yakhe yayimchaza, uyishaya nto ngaleya mnyaka ndoda. Siza wehulumeni ngenxa yombango wama-ona kuzophela abantu. Ngithi siza wehulumente ngenxa yombango wama-ona kuzophela abantu. Ngithi siza hulumeni ngenxa yombango wama-ona kuzophela abantu. Yewona kuzophela abantu ngenxa yombango wama-ona kuzophela abantu. Ngiyakutshela mina kuzophela abantu ngenxa yombango wama-ona kuzophela abantu. Ngingasho ke bafowethu ukuthi mawufuna lonke nje uhlobo lomculo ongase ucabange uzolithola kule CD le. Ufuna ingoma zomsizwa, ihawu impela ushuna umntalabho ke, mina ngumnikazi wawo kumpela umntalabho. Ubezwe bethi umntalabho nje, umntalabho yimi ke ngumnini womntalabho. Waphindwa khona uMafuba yavubela umthetho njengoba singabi indaba zalutho, siphaqa phici bafazi bayithanda inyama msane bengenakidla. Mjalo wethu ngumshayi wengoma, bavuma bonke abantu bathi inkinga wemfana nkosi ngoba wena ushaya ingoma kwafungazela izizwe ngezizwe, ngisho mfokantasinga nabo sebayivumile leyo ndaba. Ithi mjalo wethu umshayi wendoda ngaze ngayigquba ngayifaka kubo khona le makhaya sesisho khona le khona eMabomvini phansi le konoxotsha. Sanibonani webabhuti bamakapisi. Ah phela ndoda wena vele wena, ah vele sabe sibona vele ndoda. Ngithi nenziwa yini madoda nina nizenza amaZulu kanjena? Ngisho ngoba yonke into esiyenzayo nani niyayenza niyasilandela. Okubi-ke kodwa manje ningcolisa igama lethu ngazo zonke lezi zinto enizenzayo. Nibamba abantu inkunzi mase nithi ningamaZulu. Konke okube nikwenzayo nithi namaZulu. Leli gama eniningcolisayo niningcoliselani? Sawubona wenkunzi yombhekho, angithi wena ubhekha kakhulu phela wazi yonke into. Thina sazi lutho, thina samavukane sama-Amisha. Ngithi yekela mfana wami ukuthi la udakwa khona udakwe ngegama lami bese ukhuluma amagama ayiziswana ngami. Ngoba labangani bakho phuza nabo bayabuya bezongixoxela ukuthi wena uthi uthi. Ngiyezwa mfana uhamba ukhohlisa abantu uthi mina nginenkani, engazi wakwasebenzaphi nami uze uthi nginenkani ngoba sikaze sihlangane nakancane kwesegingqini. Ngizwile ngandlebenye mfana uthi ngukhanda shisa ngekhanda eliqinile, ngizokukhombisa ukuthi vele mina ngekhanda eliqinile ngukhanda shisa. Yimi ngedwa umculo kwelakithi eMabomvini oshaya ingoma ecacile ngoba laba abanye bashaya ingoma ecikizayo. Ngithi njalo nje bafana bami nihlale nicula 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 kodwa lutho udumo. Awu kanti nina kuyoze kushiwe nini ukuthi niyayishaya ingoma? Ngoba kuhlale kunconywa abanye, abale bayanconywa, abale bayanconywa kodwa lutho nina. Nihlale nje niphuma i-offside njalo njalo njalo. Eyi bafana bami, nisazoguga induku.